Sanibonani guys and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipho and I'm back with another story. Bafethu story sasanamhlanje is also very sad as usual. Phela mina ngihlezi ngideliver ama sad stories. Ngiyabonga kakhulu guys ngoba basiphe super thanks. Ngizoba lista la siyabonga kakhulu uNkulunkulu anandisele ephaketheni lenu. Kwande nje nakuma bank accounts enu nawe eva la engithatha khona. Kwande kube kuningi bafethu and also mawuthi ngosala channel so subscribe or like or share. Click the notification bell so that you'll get notifications whenever I post a new story without wasting your time. Another day, another story. Story sesisangihlala malano guy. So guy wayekade esebenza. So guy mekade esebenza ke yabo shuthi kubo babephuwa yabo endaweni labantu labaphuwa but uphuwa babo bunothando lolu ukuthi nje ifamily ethandanayo even though bengenalutho but banothando yabo. So abantu abaningi babebathandela lokho leya family azayinalutho kodwa babumbene uyibone leyo nto. Hhayi kuthiwa-ke lo guy lo wayekujwayele ukuthola nje ama-piece job yabo enza nalento leyo construction yazi ukuthi sometimes uba ne-contract mhlampe iphele but nimuve indawo ngey'ndawo yabo. So ubhuti wakhona-ke was lucky enough ukuthi wayekhona ukwenza njalo kuyena yedwa i-breadwinner kuba i-breadwinner kwakuwuye yedwa. So ehambe mhlawumbe o-3 months ebuye ebafakela kodwa imali nanani but it was never gonna be enough because babebaningi kubo and babengasebenzi bonke kwakuyena yedwa osebenzayo. Hhayi kuthiwa ngelinye ilanga-ke amuvele to elokishini thizeni ngenxa yomsebenzi nakhona kuthiwa ayihlale kuleli lokishi. Mehlale kuleli lokishi once lenyanga day nje yayihambele Groove yedwa kuleli lokishi akazi muntu. Hhayi mehambe eya kwi-Groove yedwa afike la ngempela-ke Groove yedwa hhayi bembona ubhuti bakule ndawo aba-right nje bethi hawu bhuti wahlala wedwa sikhona come join us yabo. Hhayi kuthiwa ubhuti athi hhayi anginankinga abatshela athi hhayi ngiyafika la endaweni angazi muntu bethi hhayi okay uhlalaphi abatshela. Hhayi thina sihlala besho ama-suburbs akuleyo ndawo but ama-suburbs bese siyahlala laphaya and nje kuyabheda yonke into yakhona i-serious awukhoni ukuthrowa iphathi yabo awukhoni ukwenza lutho and thina siyayithathela ubumnandi. Sathi nje lo bhuti hawu mina ngihlala khona eButhebeleni ungathrowa iphathi noma nini ngiyirenta nje indlu but igceke lami nje ngihlala ngedwa kulelo gceke so I'm free to do whatever I want. Hhayi bethi laba hayi bofethu hhayi ngeke kumele sikuvakashele masisuka la sabe siyoqedela khona just ukuthi sibone ukuthi indawo kanjani hlezi sinenkinga yendawo esogruva kuyona and siyathanda ubumnandi but asiwathanda amaklabhu siphoqwa isimo ngoba sila ukuthi ngoba phela asikhoni ukuhlala la esihlala khona. Hhayi yathi lo bhuti hhayi relax-ani majida masiceda la siyahamba. Hhayi baney'moto bashaya ngey'moto kushawa i-convoy masekhanjwa behamba umuntu nomuntu angene emotweni yakhe bese yena bayamthatha bemfaka kwenye. Khona lo bhuti nje avele azwana naye kakhulu bemthathe-ke ehambe nalo bhuti behambe ngaqobe lo bhuti eyibone right nonke nabangani bakhe bathi bese eyokuzama yabo. Hhayi kuthiwa phela behlale mabehleli lo bhuti nje usechazekile lo ungenamali ukuthi hayibo laba jida and avela akhetha mina nje of all people yabo. Hhayi kuzona ngempela kuhlalwe kube mnandi-ke. Hhayi kuthiwa lo bhuti lo masedakiwe abuza athi hhayi majida ngifakeni esipanini ngifakeni ngikhathele ukudlala ama-construction ngiyayezwa nje ngoba lihleli nani nama-calls ayangena ekhaya bangifuna imali le engenayo bafethu ngifakeni. Membuza kanti usebenzaphi abatshela bethi hhayi baso-serious ngempela ukuthi ufuna imali usithinte. Athi lo bhuti sho athi noma inini mase ufuna imali usithinte nathi siyakwazi ukuhlupheka sidlulile ekuhluphekeni so ngeke size sikuyekelele. Hhayi lo bhuti lo kuthiwa nje lento ilokhu iringa engqondweni yakhe ilokhu iringile ukuthi hayi bo batheni bathinte. Kuthiwa nje wavuka ekuseni wafonela lo ababethi get along naye kakhulu amfonela athi hayi bo mfethu nithi angithinte imali ngifuna imali ngiyayidinga ngempela imali bengingadlali. Bethi laba hayi bo serious bethi yes hhayi sophinde sifike futhi sizokubona. Uthi hhayi befike bembone behlale la bemtshele bethi thina nje mfethu angeke ukushona wena le thina sithwele and we don't work at all for imali yethu. Imali yethu iyayizela kuphela nje sinamabhizinisi nje okugenerate imali but imali iyayizela. Lo bhuti hhayi ninamanga bese siyakutshela uma ngabe ufuna ngempela ukuthwala singakusiza thina but imali yokuthwala kumele kube yakho mhlawumbe singakunika thina eyebhizinisi ukuthi uqale ibhizinisi because kumele ube nebhizinisi yabo. Besho kumina omunye ethi mina ngisembonini yokuthi mina ngenza ukuthi mina ngenza ukuthi mina ngenza ukuthi so bonke benza izinto ey'hlukile. Hhayi athi lo bhuti hhayi ziyasha ngayihlanganisa leyo mali hhayi ayihlanganisa imali ngalelo nyanga nje kulanjwe ngoba uzama ukubhatanisa le plani. Hhayi kuthiwa ngempela bemphelezele masekhanjwa futhi bethi sokuphelezela nje sonke.
Hhayi behambe naye bemise kule nyanga le ababekuyona. Kuthiwa uma befika enyangeni kuthiwa hhayi ungena wedwa-ke abadingeki abangani bakho. And bengamtsheni ukuthi bona bathwatha ziphi iy'thwalo. Wayengazi lutho nje ukuthi kuzokwenzakalani but wayazi ukuthi uyothwala. So kuthiwa kune-different iy'thwalo types la. Akazi abangani bakhe ukuthi bathatha ziphi and aze beyixoxe nje leyo nto. Hhayi ngempela kuthiwa afike ifike inyanga imtshele ukuthi hhayi le ndlela oyithathayo akukho ukubuyela emuva. Athi naye uyazi bese bemtshelile. Mtshele ukuthi okay sinama-options-ke bemkhombisa wonke ama-option kuthiwa hhayi maningi. But eyenze sense kuyena wonke lawa amanye ayibuye ebe negazi phakathi, wonke anegazi phakathi, wonke anegazi phakathi. Kuthiwa there is one option engcono inenyoka yona. Inyoka uyikhandela ugoqa sithandazi yabo le ndlu le ethe engathi yasemakhosini. Ukhandela leyo ndlu leyo ufake inyoka umgodi phansi esenta, ufake inyoka yakho mase uyavala. Njalo inyoka yakho uyayilethela lento esuke iyidinga ngaleso sikhathi. Uyondle nje. Iyasho mhlawumbe ifuna imbuzi uzohlaba imbuzi uyinikeze, mhlawumbe ifuna inkomo hlaba inkomo, but nje it's nothing hectic. Hhayi kuthiwa lo bhuti hhayi leyo angiyimandi vele mangizobe nginayo. So ngeke kube inkinga ukuthenga inkomo uma ifuna inkomo because ngizobe nginayo imali. Yibo bevumelane nenyanga yibuzo kanjalo. Inyanga yayo before siqede umsebenzi hhayi kuthiwa-ke imenze izinto iy'caba imenzeni bese yamtshela ukuthi before nje siqede umsebenzi ngifuna ukwazi ukuthi zikhona nezinto onazo oyithandayo oyivele uyishayo. Lo bhuti hhayi okwamanje angabi nalutho. Athi nje I'm talking about izinto even people that you love. Awunayo umuntu omthandayo, awunabo because labo bantu kumele siba-protect ukuthi ngisho kathiwa kwenzakalani inyoka ingadukeli kubona. Hhayi kuthiwa athi lo bhuti lona I have abantu engibathandayo, ifamily yami ngithanda ukuya nokubuya kwayo lokhu engikwenzayo ngikwenzela yona. Kuthiwa-ke athi nonestele bona la bhuti wayenoma wengane nengane futhi yakhe. So ngicela ungilistele bonke abantu obathandayo la because we need to protect them. Inyoka ingalinge ibacele nangephutha nangebhadi. Ubaliste according to ukubathanda kwakho ukuthi mhlawumbe umthanda kakhulu yena number 1 kanjalo kanjalo uzofika kokugcina. Hhayi kuthiwa ngempela aliste ubhuti. Aliste kuthiwa kubuze kuthiwa kuphelele bonke laba baphelele ngisho abhale Nkosi yami aze abhale ngisho nabangani bakhe abanye abathandayo. Yabo naye wenza sure phela ukuthi uzabe uba-protect ukuthi le nyoka ingagcini sithi mhlawumbe ngifuna umngani wakho ukuthi abhale ilist ende. Kuthiwa akukho okunye ngiyakhumbula ukuthi wayenenja yakhe ayishiye ekhaya ayibhale nayo. It must be something as silly as inja. Bhale omunye umuntu abona ngathi silly but if uyithanda ibhale. Hhayi akhumbule ukuthi uma unenja abhala. Hhayi mase silo baphelele athi hhayi akasekho engimshila athi okay athathe le list le kuthiwa ayikhulekele lo baba Shilimo uShandara baba Shandara lezi zinto angazizwa. Hhayi kuthiwa-ke lo bhuti lo mese athatha-ke lento le amikse nalento le azomthwesa ngayo le list le. Ayimixe akhulume lezi limi zakhona, akhulume lezi limi zakhona. Kuthiwa ayithathe le list le ayibeke emsamo. Hhayi kuthiwa athi hayi okay. Kuthiwa nje top of the list kwakuma wakhe, kuzoma-siblings zakhe. Yabo wonke umuntu wayembhalile and bawumndeni omkhulu kubo. Hhayi kuthiwa-ke umtshele-ke athi hhayi konke kubukeka ngathi kuhambe kahle but uzoyibona nje nawe imiphumela. Hhayi kuthiwa lo bhuti ngampela ethi umtshele siyabonga-ke akubongwa-ke. Hhayi bahambe nabangani bomtshele bethi hawu wayimfethu nesibindi eze naye ngangilethela inkosi kwaze kwahamba kahle konke. Bengithi nje kuzoba hectic hhayi into e-hectic. Hhayi kuthiwa kwi-distance ukusuka enyangeni uya la abahlala khona-ke manje sebembuyisela la ahlala khona umfana. Kuthiwa nje ethi uyahamba umfana endleleni ingene ikhole evele ekhaya. Hhayi ingene ikhole bayakhala bayahayiza hhayi buwabuze kwenzenjani. Kuthiwa uma akasekho kwenzekeni uma ube semasimini elima nje wavele waphuma waqhuma igazi ngamakhala washona. Kanjani manje? Asazi nathi kwenzakaleni. Hhayi kuthiwa akukhala umfana nekhanda vele layidumele uyibuyele ey'nyangeni kade zimgqisha imithi. Yabo ngazuthi iphupho yonke into eyenzakalayo. Bethi abangani bakhe hawu mfethu hhayi mfethu akusenani kuyobuye kulunge. Yabo nje bemtshele lezo zinto lezo. Hhayi athuke lo mfana ukuthi hayibo kanjani uma usedliwa yini yabo abe ne-stress manje ngala futhi uyacabanga ngibuye ey'nyangeni kwenzakalani yabo.
kodwa inyanga ingipromisile ukuthi uma uzoba safe, umndeni wami wonke lo ngubhale lapho uzoba safe. Kwenzakalani yabo? Hhayi, kuthiwa-ke uGayi-ke baqhubeke-ke nendlela vele bayomdropha la bangani bakhe bemtshela ukuthi evethe uNcesi. Hhayi, kuthiwa ethe sasendleleni futhi ingene ikhole inyanga ithi, hhayi, uhambe kahle wonke umsebenzi. Isho ize yahleka, uhambe kahle, ngibonga isibindi sakho. Hhayi, kuthiwa umfana athi, hhayi, okay, ngiyabonga, but sengizwe iy'ndaba ezibuhlungu ezithi, hhayi, kuthiwa ukuthi inyanga awuphephisa mfana wami. Yabo, kodwa nje ingazwelani naye lokho okudiphu. Hhayi, kuthiwa nangempela ahambe umfana, kuthiwa uma efika, hayibo, fice nje isikhwama esigcwele imali. Isikhwama esigcwele imali, bebuka lesi khwama lesi, eceleni kwaso kunobhaskidi ogcwele ugalagala wenyoka. Hhayi, imfonele-ke inyanga ithi uy'ficile iy'nto zakho, athi umfana yebo ngiy'ficile. Imtshele uthi athuke kodwa futhi kunalokhu ukuthi khona phela izinto abamfake zona yabo, ugalagala nje angawusambi kanti inyoka uyayisaba. Hhayi, uthi-ke ngisho ukuthi hhayi ngiyibonile inyoka, ngiyawubona nalento nemali. Mtshele ukuthi hhayi khanda-ke leyo mali yokuthi ukhande le ndlu fast mase uyalentuza. Athi lo mfana ngeke ngikwazi ukukhanda indlu la engihlala khona. Athi imali inkulu enough ukuthi ungakhona ukuthenga your-own site, ukwazi ukuthi ukhande indlu, ukhande lo goqa sithandazi, iwona obaluleke kakhulu. Leyo nyoka kudingeka ukuthi nje kusasa ibilele endaweni yayo. Hhayi, kuthiwa nangempela umfana kuhambe Nkosi yami-ke ayothenga-ke isaythi, ayithole ngenhlanhla abangani bakhe bembhekisa, athole isaythi endaweni nje engatheni, khandele ugoqa sithandazi, ambekele inyoka ayifake phansi. Hhayi, imali-ke iqale iyibone ngampela-ke iyibone kodwa inyoka ayiceli lutho, ayiceli lutho inyoka. Axele lo mfana, hawu kanjani ezebuza inyanga, ngiyobona ngani meyicela? Athi nje khululeka, inyoka nje mhla ayicela uyoyibonela, angeke uze ubuze nokubuza. Hhayi, ixele lo mfana, hawu makuphela u-3 months inyoka ayiceli lutho. Akayenzeli, ezehambe eyolunguza ukuthi isekhona yini, ebone ukuthi isekhona, but ayiceli, ayenzi lutho. Akusahambi njengoba inyanga yayishilo. Udlule u-3 months, second person on the list, gone. Same way, avele athi naye emile, kushayeke phansi, kuphume igazi ngamakhala ashone. Hayibo, umfana futhi naye lento imthusa after 6 months ukuthi hayibo, sekuyashona ekhaya and kube kwangakajwayelwe nje ukushona, kwangewona umuzi oshonwayo kona. Kuhamba u-number 2 kwilist yakhe. Hhayi, umfana iqale iklikhe lento ukuthi indaba manje kwahamba ngokwelist le engangiyibhale, but futhi ephinde ethi hhayi mhlawumpe uya-overthink-a yabo. Imali iyangena emfaneni, useqale nebhizinisi-ke, bamtshela abangani bakhe ukuthi nje akaqale noma ibhizinisi lani, usenebhizinisi. Hhayi, so liyamuva ibhizinisi, imali iyangena kubo, sebe-right, uyabafakela iy'mali, uya-improve-a kubo, sekukuhle, sebe-rich. Hhayi, kuthiwa-ke umfana-ke 3rd person on the list after every 3 months-ke na manje kuhamba umuntu, after every 3 months kuhamba umuntu, after every 3 months kuhamba umuntu. Inyoka ayiceli muntu, ayiceli lutho kuye. Hhayi, kuthiwa umfana wafona, asho ukuthi ngeke nyanga, khona into engayi-understand. Bonke la bantu bangibhalise bona elistini wawutheni? Thi nyanga ungikhumbuze wena konke ngangithini? Uthi umfana wawuthe angibhala abantu abasenhlizweni yami ozoba-protect-a, ukuthi ngisho ngathiwa inyoka yenzani ingabafuni, and inyoka yakho ayikaze ifune muntu, ayikaze yenze lutho till today. So ithi inyanga ayingeni imali, athi umfana iyangena. Ethi manje yini inkinga yakho? Athi wena wathi ufuna imali? Athi umfana yes, but ngangashongo ukuthi ngifuna kufa abantu ekhaya. Kuthiwa ithi inyanga-ke hhayi, angazi lutho mina, yonke into ngayenza ngendlela, yonke into ihamba ngendlela, angazi ukuthi ukhuluma ngani. Eyokufa kwabantu bakini angazi, uNkulunkulu umuntu othatha abantu. Yabo nje imchazele ukuthi yona he has got nothing to do with ukufa kwabantu bakubo. So umfana ngiya-understand, but ngixakwa yilist abahamba ngayo, bahamba ngale ndlela le wawulentuze ngayo. Kuthiwa ithi inyanga angihlangene naleyo ntombi. Hhayi, kuthiwa qhubeke every 3 months kuyancotha, every 3 months kuyancotha. Umfana uba rich. Hhayi, yabona ngale ndlela ukuthi sekuyanakeka nje ukuthi hhayi ngeke lo mfana usethenge nemizi, useney'moto, utsethe. Uyabo ngisho endaweni sebeyabona omakhelwane bayashesha-ke ukuyibona into e-off ukuthi ngathi khona unyawo lwemfene laphaya. Hhayi, kuthiwa umfana naye manje se-worried, exoxela abangani bakhe ethi guys, nginenkinga. Nathatha ziphi iy'thwalo nina? Hhayi, bemtshele iy'thwalo ey'hlukahlukene, mina ngathatha lesi, mina ngathatha lesi. Batshele ethi mina ngathatha inyoka, kubo bonke akekho owathatha inyoka. Bemtshele ethi hayi thina sake siyithathe inyoka sayisaba. Athina inkinga enginayo ukuthi manje kuyashona ekhaya, wonke umuntu uyashona, wonke umuntu uyashona. Bethi hhayi ngeke, bekhona into off leya nyanga, bethi ayishaye eceleni. Hhayi ngeke ukubhedise wena wedwa, ngeke.
ethi yanginikeza ilist yathi bethi ayingeke soke siyifonele kodwa sikhulume nayo but nje akashaye eceleni wababa. Bemfonele-ke ubaba ethi nje baba niyangazi bafana bami angiyenzi into wrong kwaleyo list akhuluma ngayo angiyazi ukhuluma ngayo kuthiwa inyanga iphike konke ithi nje minaze ngibhalisa nemalisti khona ilist engake nganibhalisa yona mina bethi nje cha sikhumbula ingakho sibuza. Kuthiwa-ke qale manje-ke kube naleyo clash naphakathi kwabo as friends esho lo mfana ethi hayi guys I feel like ingangena ehlathini mina ngedwa and aninginikanga enough information. Bebe sasingazi phela lapho ufike uyijuzele yabo. Hhayi lo mfana aqale eqhele kula bangani bakhe esho ukuthi hayi ngeke. Hhayi yabo angisayifuni le nto angisayithandi and angazi ngizokwenze njani. Yabo ngiyadinga ukuthi isuke. Kuyaqhutshekwa kuyashona ekhaya. Uyaqhubeka uba rich umfana yezwa yini. Ngale ndlela yabo le but akakhoni ukuprotect umndeni wakhe imudle lento because ufamily man eqale ezaci insane enciphe kuyancipha nelist because every 3 months ungitshela 3 months shuthi uyophela u2 years usobulala abantu abangaki uyaphela umndeni uyaphela amathuna agcwele igceke manje bangcwele egcekeni lapha kuthiwa umfana nkosama ifona incini inyanga athi baba ngiyacela kuthathi nje lo baba ngane yami ayikho into engakusiza ngayo mina konke ngakwenza ngendlela kusho ukuthi mhlawumbe idlozi lake nalihambisani nalesi zinto wazenza nama yikho-ke into engingayenza-ke kuthiwa athi waqobeka umndeni waze kwafika kulist yokugcina abantu beshona kuthiwa umfana usewugodo unemali kodwa uwugodo yezwa waqobeka waze waqobeka uma wengane yakhe kwaqobeka ingane yakhe mangithi yabo yonke kwaze kwaqobeka ngisho inja leya wayibhale kwaqobeka abangani bakhe yabo yonke umuntu okwilist kuthiwa ekugcineni umfana esewugodo yezwa ugodo akagula akanalutho kuthiwa inyanga yamfonela yamtshela yathi asazi-ke sekuzokwenzakalani inyoka isizoyicelela yona-ke ukuthi sifunani uyoyibonela wena. Kuthiwa nangempela inyoka yafika yamtshela yathi kuthiwa yakhuluma ifika ngephupho kodwa yamtshela yathi sengikuthole konke owangithembise khona sekushoda wena kuphela. Yokuthiwa umfana wavuka egula kuthiwa wavuka egulela ukufa wacela ukuthi bemhambise abantu la wayehlala khona bemhambise kubo wahamba waya kubo kwakungasekho umuntu wabiza ihlobo wabiza abangani wabiza omakhelwane kuthiwa kwagcwala wamema wonke umuntu. That's why le ndaba le bonke abantu beyazi wachaza so kule story engisichaza washo ukuthi kwenzakalani kanjani kuze kube namhlanje ukule simo akusona ngenxa yani yabo wabayala wabaxisa wathi guys uthando lwemali hlukanani nokuthanda imali ayibuyiseli yaneliswa yilokho onakho mina ngiphila impilo emnandi umndeni wami uthanda babona wonke lamathuna agcwele la ekhaya ekuzolandela elami ngoqede wonke umndeni ngawubhubhisa ngenxa yothando lwemali wakhuluma kuthiwa wakhuluma umfana wakhuluma kuthiwa waqeda lapho washona wathula kuthiwa kwaphela kanjalo ngomndeni kwavalwa ngehlahla kulowa muzi ngenxa nje yokuthi umfana wakhona wayenganeliseki. Siphela lapho isitori sesanamhlanje. I hope nikhule nikufundile kusona guys and also if unama-stories ofisa ukuwashare feel free ukuthi ungi-WhatsApp kule namba engizoyishiya la. Thank you so much for watching. Ngiyanithanda bangani bami.